Ubungcwele nje wehluka uyeka isavana neBenin nobhiya. Khona abazalwane abaphuzayo. Hey, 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 hey. I-flying fish ayinankinga, i-flying fish ayinankinga, kodwa about 100% alcohol. Ababhubhi khona uma kuDecember, ayinankinga i-flying fish. ESwazini babeqedwa utshwala kwabamagana abazalwane, bathi amaganu, utshwala bamaganu laba nenjemane ayinankinga, umvini shamagana babhubhi tshwala besundu. Okungafunda ivesi ingane wayini noJesu wathusa elama grapes, hayi old bansheli awuphaphale usemngceleni wesitawoti, usemngceleni wesiminofu. Mina ngikhule, mina mangisindiswa, mina amahewu bengawaphuzi ngoba besebilile. Yabona amahewu masebilile, ebilile amahewu, uthi nqabuza ikhala.